Oh, wow. Singena njalo Walter Hawkins ehamba with the Love Center Choir bethi it is marvelous. Indeed, it is marvelous, real marvelous. He says, I will sing a song of praise for you've done such a marvelous thing for someone wretched as me, yet my soul will have redeemed. No one else could do, no one else could care half as much, and you redeemed me. What a marvelous thing you have done, and therefore I'll praise you forever. Sawubona mlaleli womsakazo ivuma 103, the adult radio for the young at heart. Nawe mthandi wohlelo iSound Doctrine Hub, sinqaka intambo kuTaviola, the weekend husband and weekend boyfriend. It is Sundays are for love. Hamba mfana siyabonga usebenzile ngenjwayelo hlalenze njalo mfowethu ramphutenza umsebenzi omuhle. Namuhla ngihamba noMrs Zulu ubaba ukhoza kunesimo esiphuthumayo esimsendaweni thizeni cela nimkhulekise la ekhona nalabo abavakashele bawudinga kakhulu umkhuleko. Siphila ezweni elibi kakhulu elinezigameko ezisimanga, bayawudinga umkhuleko as the Lord leads ukuthi ukuya kwakhe la ekhona umndeni uthole i-encouragement. Baba Mhlongo naye uthe usatha uthatha ikhefu. Angihambi ngedwa ke, ngihamba noMrs Zulu, ngihamba nawe umlaleli lapha ekhaya, ngihamba nawe umlaleli lapha usemotini yakho, ngihamba nawe umlaleli usemsebenzini. Kunalensizwa nje lapha eBB Bakery ehlala isithinta njalo. Ngakho ke angikho ngedwa nginani, and I'm looking forward to this. Njengenjwayelo siqhuba uhlelo kulolu siliqala emasontweni amabili edlula. If you remember, siqale ngokunikezela noma ngokubheka ukubaluleka kokukhulisa ingane endleleni zikaNkulunkulu, bese kuleli sonto edlule sabheka umsebenzi owenziwa iSound Doctrine Hub, which has been doing over the years. Kepha manje sethathe elinye iqathu ngokuqala iShamgar Educare la usisi noma uMama Zulu ekhulume nathi ngako kakhulu. Sazoqhubha kulo ngobe kuningi esingakuthintanga, kanti ke asibonge kibo bonke abasinikeze ifeedback enhle kakhulu, abakhombise interest ngendlela ezahlukahlukene, abasikhulekelayo, abasithembisa ukuthi bazosikhulekela ukuthi lona msebenzi walesi sikole lapha kwaMakhutha uqhubeke ngendlela uNkulunkulu afisa ngayo. Namuhla ke ngizofisa ezisendlalelo sibheke ukuthi lento yeShamgar Educare noma lento yokufundisa izingane noma lento yokuthi nanoma izingane zifunda izifundo ezifundwa ezweni zizifunde within the context yezwi likaNkulunkulu ifitaphi kiyo yonke lento, ibaluleke kangakanani le mfundo kiyo yonke lento. Sizoyibeka in a family context, kwazise phela ukuthi umndeni iyona institution yokuqala uNkulunkulu ayidala. Sizobona ukubaluleka komndeni, sizobona ukuthi kusho ukuthini ukuba nomndeni, sizobona ukuthi ukuba nobaba nomama nezingane ekhaya bekuyini inhloso kaNkulunkulu, futhi sithombe sini esakhiwa ilento leyo. Yingako uma sekuzobheka lezi zinto ezifundiswa izingane ezikoleni okusha nalama movements amasha akhona wama LGBTQ whatever, all of those things, ukuthi icebo lomubi eliphikisana nentando kaNkulunkulu ngenhloso kaNkulunkulu ngomndeni. Kwazise phela ukwazi kuba owesilisa nowesilisa bathi bawumndeni nanoma bashadile umndeni ngenhloso nangentando kaNkulunkulu. Sizobona ezweni kaNkulunkulu ukuthi owesilisa nowesifazane nezingane kubaluleke ngani konke lokho ecebeni likaNkulunkulu. So zonke lezi zinto zizosilekelela ukuthi singaveli nje sibheke idemocracy, sibheke amalungelo
ama human rights thina kakhulukazi esizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu ezweni lakhe, because konke kusezweni kaNkulunkulu ebese siyayisupporta lezi zinto, kanti sinikeza izingane, sinikeza izwe, sinikeza nomubi ithuba lokuthi kusetshenziswe thina okumelana necebo likaNkulunkulu. So ke mase sikudlalile shortly lo ukubona umndeni within the context kaNkulunkulu, ebese sesibheka lokho esingakhuluma ngako no Mamzulu mayelana nesikolo lesi uNkulunkulu asi-establisha endaweni yaseThekwini noma lapha endaweni kaMakhutha to be exact, ezobhekelela kizo zonke indawo ezakheleno onhloso yaso ukufundisa izingane izifundo zokuthi zikwazi ukubhekana nesimo sezomnotho emhlabeni ngendlela ezahlukahlukene ezobuchwepheshe zesayensi nako konke lokho, ikakhulukazi ukubhekelela ukuthi izingane zethu zikhula ngokwezwi likaNkulunkulu, futhi into esingezuba namahloni nayo, because siyafisa ukuthi sakhe izingane zombuso kaNkulunkulu, kungezona nje izingane ezikholiwe njengeinkolo ezinye, kepha kube izingane ezazi izwi likaNkulunkulu ezikwazi ukulifaka in every area of their lives. So ngaphambi kokuba senze lokho ke excuse me, angikumeme mlaleli ukuthi ukhuleke kunye nathi sikwazi ukuthi masibheka lento ikwazi ukunikeza uNkulunkulu udumo. Masikhuleke. Siyakubonga Nkosi ngothando osiphe lona, siyakubonga Nkosi nokusibekezelela kwakho ukuthi noma siyizoni wena Nkosi, you are always out there searching and seeking that which is lost okuyithina Nkosi. Kunjalo ke Nkosi ukuba umntwana wakho ukuthi njalo nanoma siphambuka sikhumbule umusa wakho osipha wona nsuku zonke, izwi lakho lithi your mercies are fresh every day. Nkosi usinikeza everything that we need for today, and it's never carried over. Every day it's fresh, Father. So siyakubonga ngomusa osiphe wona namuhla, lolu suku lwakho, lesi sikhathi esakho, laba bantu abalalele bangabakho, umoya wakho engcwele ohlala phakathi kwabo. Kwangathi uma ukhuluma nathi namuhla sikhuluma izindaba zomndeni ku-institution ebaluleke kunazo zonke ozidalile, Nkosi yomsa, kwangathi kungavuleka indlebe zethu zikamoya sizwe siyibone lento ukuthi nanoma ngabe besiphambukile bese wena ngumoya wakho ngcwele uyasibuyisa. Thatha indawo yakho Nkosi ngalesi sikhathi, ngoba uduma lonke lungo lakho lokufanele. Sibonga konke lokho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Mrs. Zulu, sawubona dadewethu, uyaphila? Ngibingelele baba Nkosi, ngibingelele nakubalaleli. Siyaphila impela. Siyabonga kuba khona kwakho namuhla Mrs. Zulu. Sizokhumbuza abalaleli ukuthi kuleli sonto elidlule sikhulume kakhulukazi ngeShamgar. Mhlambe kungabi mina okwenza lokho, kunikeza just a brief summary yezinto esikhulume ngazo, ukulekelela lo obekade engekho kuleli sonto elidlule, ukuthi yini esikhulume ngako, yini esikuthintile briefly kule daba lesikole esikhuluma ngazo. Can you just remind us of that? No problem. Last week sikhuluma ngokuthi iShamgar Educare Educare eqala ithatha abantwana from 2 years to 5 years, STEM aligned, esho ukuthi ifocus ku science, technology, engineering and mathematics, encourage leadership, siza abantwana by rooting them kuma biblical principles and inspiring confidence yabo. We spoke about ukuthi ezinye izinto esizamu, the inhloso basically yeShamgar Educare ukuthi train umntwana ngendlela afanele akhule ngayo, in the ways of uNkulunkulu, and uma semdala akazukuphambuka kuyona. So basically lokho sikhuluma nokuthi sinane open day kuleli sonto ngolesihlanu nangomgqibelo. Kokunye sikhulume ukuthi sichaze kancane ukuthi mase sibheke le STEM education yiziphi izinto ingane esizobe sibheke kona, taking into consideration ukuthi umntwana ona 2
akakwazi kahle hle ugraspa wonke ama concepts awe STEM awe science. So sithe sibafundisa into ezincane njengokuobserve nokuexperimenta, sibafundisa uma patterns, sibafundisa ukwakha nokwenza, sibafundisa ukubala nokuhlukanisa izinto nokukala ngokwe level yabo. Alright, sizobiye futhi siqhubeke kiko lokho besikhumbuza nje kulabo abakade bengekho ukuthi yini le uMesizulu akhuluma ngayo. Asithathe lento yezemfundo wena mlaleli lapha ekhaya, lento yokufunda nalento yesikole nalento esikhuluma ngayo namuhla noMesizulu ukuthi ifita kanjani yonke lento into i-context kaNkulunkulu ngomndeni. Mhlawumbe into ekumele sibheke la sibone ukubaluleka komndeni. Mhlawumbe ngaphambi kokuba ngikhulume ngokubaluleka komndeni asiveze lento ukuthi siphila esikhathini la imndeni i-divided. Now ngifisa ukuthi mangikhuluma ngale division yomndeni ngingakhulumi ukuhlukana komndeni mhlambe ngenxa ye divorce noma ngokuthi imbango ikhona ekhaya and all of that. Ngifisa ukukhuluma ngokuhlukana noma ngedivision yomndeni engathi mhlambe ngibize ngokuthi is systematic, ikakhulukazi thina indlu emnyama yala eSouth Africa in particular. Ngikhuluma ngathi la kwezindlu lamthaniya, where it has been systematically, strategically planned ukuthi imndeni yabantu yesizwe simnyama must be defragmented, kumele idivide la ingane ingezukwazi ukukhula inobaba nomama, ikwazi ukukhula in a family structure from iseyingane eseyincane. Lezi zinto azenzekanga ngephutha, lezi zinto azenzekanga ngenxa yesimo somnotho, lezi zinto izinto bekade zidecide etafuleni ngayo inhloso yokubulala indlu emnyama, ukuthi kungabi nalama values esizowabona ngokwenhloso kaNkulunkulu ukuthi kuyini. Ubaba usebenza eGoli, usebenza eThekwini, ingane zihlala emakhaya, ubaba uze ekhaya once, twice, at the very most 3 times a year. Lento ingane zikhula kungena father figure ekhaya, lento yenza ukuthi ingane zikhule zinganayo imfundiso yama values nama principles nemithetho, and lento yenza ingane zikhule zingenayo lento yokukhula ngokamoya, spiritual growth ekuyinto esizoyibona ukuthi kusentandweni kaNkulunkulu nasecebeni kaNkulunkulu ukuthi lezo zinto zifundiswe ingane ziseyincane. Umama uyasebenza uthi mehambe emsebenzini, umalume uyafika naye uthatha ingane, noma ingane ubama mushiye emsebenzini, umebuya ingane igada u-auntie unemsebenzi ayenzayo, ebese sithengela ingane ama gadgets, ama phone, ama TV games, siyithengela mbo PlayStation nazo zonke lezo zinto lezo ukuze sikwazi ukuqhubha isikhathi. Ingane mayiphuma esikoleni ye aftercare. By the time umama ebuya kumele apheke, akasakwazi ukuba involved empilweni ekhaya. Kumele apheke, ingane zidle, ingane nazo zikhathele, makudliwa kwidina akusahlalwa etafuleni, akusahlalwa around umlilo, akusakhulunywa ngezinto zasekhaya nesintu nobuntu bethu, akusakhulunywa nangezinto zikamoya, akusakhulekwa ndawonye, wonke umuntu usecingweni. Most of the time baspenda belele. By the time bevuka ekseni, that routine starts all over again. And some of these things were designed by colonialism. Kwathi kuphela icolonialism kwase kungena ubandlululo i-apartheid, yakwenza nako lokho kwaqhubeka. Namuhla siyakubona futhi kuyenzeka. You know, the family structure is defragmented. Township economy has broken down.
sekunabantu bokufika bamanye amazwe okuyibona sebathathe umnotho eyenza lento ukuthi abantu abamnyama base South Africa baphume futhi bayobheka indawo kwezinye izindawo bayofuna imisebenzi kwezinye indawo ebese lento iyawuhlukanisa umndeni kakhulu. So this thing yokuhlukana komndeni, it's very important. Yenza ukuthi lesithombo uNkulunkulu asifunayo noma lesithombo uNkulunkulu asihlosile ngomndeni singabonakali. Now asibhekeke ukuthi yini inhloso kaNkulunkulu ngomndeni. Number 1, inhloso kaNkulunkulu ithi umndeni mangikhuluma ngomndeni ngikhuluma ngowesilisa nowesifazane noyingane. I-design kaNkulunkulu akusi culture thizeni, akusibantu abamnyama noma amashayina noma amandiya noma yini abazicabangela ukuthi bakwenze lokho. Before the laying of the foundation uNkulunkulu wayidesigna lento wathi mayibe njalo. Umndeni awuqali nje ngokudalwa komuntu. Umndeni uqala la kuqala khona indalo kaNkulunkulu from creation. Ngoba uNkulunkulu uthe umedala izinto wazidala, udala uzulu, wadala umhlaba, wadala konke, wadala izilwandle, wadala konke. Yonke lento uNkulunkulu uyidala enomndeni in mind, uyidala enomuntu in mind. So umubheka uGenesis chapter 1 verse 26 no verse 28 uthe sekwenzile konke lo uNkulunkulu uthi then asenzeni a family structure. Let us make man in our own image. Senze umuntu ngomfanekiso wethu. Esemenzile umuntu wenza owesilisa, wenza owesifazane. uNkulunkulu uestablisha into yomshado phakathi kowesilisa nowesifazane as isisekelo noma ifoundation yomndeni. Now uthi meqeda kwenza njalo ebese banikeza umyalezo oyisibusiso athi zalani nande nigcwalise umhlaba nibuse as a family. So lento yomndeni, it's not human invention. Lento yokuthi ubaba nomama bahlale ndawonye bakhulise izingane, it's not human invention. Lento yokuthi kudestabilizeke i-family structure umsebenzi kaSathane esebenzisa abantu, whether through colonialism, whether through slavery, whether through apartheid, whether through whatever structures noma bangakubiza babe kube kuhle, whether through human rights, whether through LGBTQ, whatever, all of those things. Uhlelo olulwisana ne-design kaNkulunkulu yowesilisa nowesifazane neingane nokuthi bazalane bande okuyi-design kaNkulunkulu. That is very important ukuthi asiyikhumbule lento. Into yesibili ukuthi inhloso kaNkulunkulu ngomndeni ukuthi iyona ndawo yokuqala, very primary place la uNkulunkulu akha khona indlela kamoya, spiritual formation. And siyakubona lokho ku Deuteronomy chapter 6 uverse 4 kuya ku verse 8 uNkulunkulu uthi uthanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomqondo wakho konke, nako konke namandla akho onako. And then that establishes a relationship noNkulunkulu. It also, it's a thing la emdenini la abantwana kho uNkulunkulu entrusta owesilisa nowesifazane okwabazali ukuthi bafundise izingane imithetho kaNkulunkulu. Khona lapha ku Deuteronomy uyakhuluma ukuthi lemithetho enginikeza yona nizoyifundisa izingane zenu, nizoyibeka eindongeni ekhaya, ezicabheni and everywhere. Manivuka ekseni, manihamba la nihamba khona emgwaqeni and all of that. Now that establishes a spiritual foundation, and a spiritual foundation asifomeki kahle esontweni njengoba sithethe lento sayinikezela amabandla ukuthi akayona wansi. Angisho amabandla ayakwenza, yet intando kaNkulunkulu it begins at home. Khumbula uNkulunkulu wadala
umndeni kuqala before edala ibandla. So the primary spiritual formation place le uNkulunkulu afuna ukuthi ingane noma umuntu azi ngaye a-establish ubudlelwane naye uNkulunkulu njengomuntu omdalile. Into uNkulunkulu afuna yenziwe ubaba nomama ezinganeni. Now mase bafundele lento leyo kuyothi noma bekhula ngoba uthi lento kumele yenzeke for generations and generations. Psalm 78 usho njalo, for generations and generations to come. Uthi even izizukulwane ezingakafiki kumele zifunde. This thing must be passed on. I ngephutha, it's intentional. Kumele yenzeke nge-intention, inhloso, umyalelo uNkulunkulu athi aniyenze lento. Yenzeka ekhaya kokuqala before iya esikoleni, yenzeka ekhaya kokuqala before yenziwe esontweni, yenziwe ekhaya kuqala before yenziwa emphakathini. Intando kaNkulunkulu leyo. Bese uNkulunkulu enikeza ke ama roles phakathi kowesilisa nowesifazane nezingane, nabo labo uNkulunkulu banikeza ama roles. Inhloso kaNkulunkulu yesithathu leyo ngomndeni. uNkulunkulu wanikeza ama roles uthi wena ndoda umuntu wesilisa uzomthanda unkosikazi wakho sacrificially, wenze yonke into ongamenzela yona. Siyazi ke namuhla ukuthi kulesikhathi esiphila kusona asiyiboni lento. Uthi uNkulunkulu wena wesilisa thanda umkakho ngendlela uKristu athanda ibandla lakhe ngayo. Asiyibone esikhathini angithi ayenzeki, kepha asibathandi labo mama bethu noma lamakhosikazi wethu, asiwathandi ngalendlela uKristu athanda ibandla ngayo. Now lento kumele ingane ibone ekhaya, ithi khula ibone lolu thando lukababa nomama. That's the thing ingane ezokhula yenza. Ikhula ibona ekhaya, iqambi esikoleni ihamba nayo lento, iqambi emsebenzini ihamba nayo lento, iqambi emphakathini ihamba nayo lento. Ebese irole inikezwe wesifazane, uthi wesifazane akahloniphe owesilisa. Namuhla siyakubona ayisekho le nhlonipho kubo mama abahlonipha. So ithi lento ingane ikhula i-confused, ingane ikhula ingazi ukuthi what is the right thing. Ingane ikhula ihamba ibona konzeka ekhaya, ubaba enza ngenye indlela, umama enza ngenye indlela, noma ubaba akekho ukhulisa umama yedwa, noma umama akekho ukhulisa ubaba yedwa, noma umama uyadakwa ubaba uyena ozamayo, noma kudaka ubaba umama uyena ozakayo, noma ubaba uyibhubesi uhlala ethetha njalo. So ingane ikhula i-confused, ayiboni lo thando lowesilisa uthando wesifazane ngayo yonke into, ukuze nayo mayikhula yenze njalo. Ingane zikhula ziyimdlwembe, azilalela abazali and all of that, because into abayifunda emphakathini esiphila kuwona. Ngobe la ekhaya nathi lento siyiphila, ubaba ushaya umama, umama ushaya ubaba, ingane ziyashayana, zonke lento kuyaliwa, akekho ukhuza omunye, akekho lethi order la ekhaya and all of that. Now all of those things ukubaluleka kwefamily, umndeni must nurture that thing kaNkulunkulu, innaturishe lento yezingane. Naye into yesine ebalekile le emndenini ukuthi umndeni ufanele ukhombisa relationship phakathi kaNkulunkulu nabantu bakhe. And siyabona ku Psalm Ihubo 68 uverse 5 kuya ku verse 6, uIsaiah 54 uverse 5 siyayibona na ku Romans chapter 8 uverse 15 kuya ku verse 17. Siyambona la ukuthi uNkulunkulu uziveza njengobaba. And uNkulunkulu ufuna abizwe ngobaba because uziveza njengerole kababa kulaba ababizwa ngabantwana bakhe abasembusweni esithi basindisiwe, abantwana bakhe. That's a father figure uNkulunkulu afuna ukuthi simazi ngayo. Excuse me.
ebese ukuthi imndeni yasemhlabeni kumele ireflect leyo nto leyo kuNkulunkulu, ikhombise leyo nto leyo kuNkulunkulu, ikhombise iauthority kaNkulunkulu, iauthority uNkulunkulu ayibeke phezulu kumuntu wesilisa, njengoba uNkulunkulu uqobo lwakhe ene authority over zonke izingane zakhe. Ekhombisa uthando, ekhombisa uzwelo, ekhombisa ukunakekela, ekhombisa iprovision, ekhombisa zonke lezi zinto. Kumele ukuthi imindeni ikwazi ukuyiveza lento, ireflect, ebese ukuthi yonke lemndeni esingathi they are healthy families, ikwazi ukulekelela abantu ukuthi bamqonde uNkulunkulu. Excuse me. Ayikwazi-ke imphakathi ukuthi imqonde uNkulunkulu njengoNkulunkulu onobudlelwane phakathi kwabantu, bantu bakhe, from a family structure, because everybody does whatever they please in their own eyes, and ayireflect-ke leyo nto leyo. Ifamily ikakhulukazi i-reflection ye-foundation, anoma i-foundation yomphakathi. Iqala emphakathini lento. Kubona incwadi kaJoshua chapter 24, incwadi yeZakha, Proverbs chapter 14, uPsalm 127, nizowafunda emakhaya ngenxa yesikhathi. uNkulunkulu usebenza ngemindeni ukushape nokwakha izizwe. uNkulunkulu usebenza ngemindeni, imindeni ehlonipha uNkulunkulu nehlonipha imiyalelo kaNkulunkulu, iba nama benefits imphakathi ekwazi ukuyithola ngalo mndeni loyo, imphakathi yonke ihlonipheke. I mean, ikwazi ukubenefita. Imndeni engahambisi kahle, imndeni engahloniphi izwi kaNkulunkulu, imndeni le esibiza ngokuthi i-broken, imndeni e-defragmented, iyenza i-society e-defragmented. Ngifuna ukuyi-illustrate kanje lento. Uma ngabheka imndeni yethu yesizwe simnyama la eSouth Africa, si defragmented to a point ukuthi imphakathi yethu i-defragmented. Uma omunye wethu eqala ibhizinisi elokishini, asimsupport thina base South Africa. But mawubheka laba bokufika, mabafika la ulanda zonke ihlobo zakhe. Kuthi mefika ngisho noma hlala ku one room, uyolanda zonke ihlobo zakhe abuye nazo bazoshare kuloko kuncane okukhona. Bathi noma sebethatha ezomnotho wethu bazenze in form of ama cooperatives. Mabayothenga kule itolo ezinkulu, bathengela lama tuck shop wabo, bahamba bonke bayothenga in bulk, bakwazi ukuthi banegotiate i-discount enkulu, akwazi ukuthi athengise izinto lezi ayithengise e-tuck shop ayithengise cheaper. Thina sikwazi ukukwenza lokho as i-society yase-South Africa. Ngifuna ukuyihambela ngedwa, nalo ayihambele ngedwa. It's because i-defragmentation le ekwi-society ayiqala esizweni nasemphakathini yethu, iqala emndenini. So it is important ukuthi yonke lento siyibeke into context. So uma sesibheka ke iShamgar Educare and iShamgar Institute, sinenhloso yokuthi asibuyisele lento emndenini. Izingane zizoqala zifunde zisesemathondla, uthi ubaba besifundisa namuhla uthi njengomzali uqala ukukhuluma nengane isesesiswini, uqala uyifundisa imithetho kaNkulunkulu isesesiswini, ithi mayizalwa izalwe nayo lento isijwayele. Ebese sinikeza incwadi uKristu lathi vumelana izingane zize kimi, bengakhuluma ngama toddlers, ubekhuluma ngama infants, ingane eseyincane between 0 and 1 year. Uthi uNkulunkulu badedeleni beze kumina because umbuso kaNkulunkulu ungowabanjengabo, wenza illustration ngalabo bantwana labo. So it is something that we need to teach ingane ziseyincane. That is why iShamgar Educare starts at the age of 2, with an intention of bringing back that
God's design about the family. So lengane zizuthola nje lento esikoleni kwiShamgar Educare. Abazali are going to be invited. Abazali, they are going to be involved. Abazali kumele bazi ukuthi ingane zabo zenzani on a daily basis. Abazali kunezinto kumele bazenze nezingane emakhaya, because inhloso yayo yonke lento ukubuyisela a society eyazisa i-value yomndeni. Angibeke lakho lapho message Zulu. So we talked about this last week. Sabheka nama objectives, sabheka ukuthi yini lento eyenza iShamgar ibe different, this Shamgar in Educare noma institute. Ukuthi ingane mayiqala from the age of 2 izihambe iye ku matric ku grade 12, ihamba nayo lemfundiso ithole iseyincane. That, I think, is what makes Shamgar very different, Mrs. Zulu. What's your take on that? Bamnkosi ngivumelana nawe. Inhloso ye-Shamgar Educare, even in daily routine yethu, is ukuthi umntwana umefike ekseni ufundiswa lokho okujwayelekile ukuthi fanele afunde i-morning ring, afunde lokho ama-verse kade bewafunda izolo. But part of it, every single day, umntwana before eqale yonke into yakhe ufundiswa ivesi, afundiswe nokukhuleka. Because ingane ifanele yazi ukuthi ukukhula kwayo, ukuqala kwayo usuku usiqala kuNkulunkulu. Ngiyazi mina from having abantwana nami from being younger ukuthi into enziwa ingane esikoleni igcinisa i-routine yasendlini. Ngoba ingane ibuya naleyo energy, ibuya nalolo thando lalento ne-excitement into abayifundile. Ibuye kubazali, nathi yashaya ke sabazali ukuthi mesingakwenzi noma singahambisani nalokho kushoyo ingane, sibuye siphinde siyibuza ukuthi kushodaphi kuthina, kusiza nalokho ukuthi njengoba uthando nokushisakala lokho kwevesi nothando laloko balifundile abakutholile esikoleni beza nakwekhaya, nathi kugcine kusishintsha njengabazali. So we want every family member ukuthi abe involved. No, I started logo Mrs. Zulu. I started ngiyezwa ukuthi ingane izofundiswa lokho ekufundiswayo, ifundiswe futhi nezwi. Nangu umlaleli othi akanti ingane yami yofundiswa izwi kuphela, yofundiswa iBhayibheli. Can you take us through exactly ukuthi iroutine yosuku izoba yinto ebukeka kanjani? Just ukuthi mayifika ingane umzali elethile noma ilethe umalume, nayi iroutine ingane ezodlula kuyona. Alright. I-routine yethu izothi ingane ifika silinde ukuthi bonke bafike babe ne-free play. So i-education yethu is play-based learning. Okusho ukuthi even though ingane izofunda ama-fine motor skills nama-major motor skills, ukuthi draw, ifunda ukukhalorina, ifunda ukupaste, idlale ngama-blocks, icoshe iyenzeni, izobe ingabhali ngephepha nepeni every single day. So fanele bafunde badevelop ngokwe-age yabo, ba-reach ama-milestones. So it's play-based learning. So bathi befika sisalinda abanye bazobe bedlala. Kulandela ngalapho kulandela into ekuthiwa i-morning ring. Kwi-morning ring kunamaculo, kune-counting, kunama-values, ilaso bafundisa khona ama-memory verses, ilaso bafundisa khona nokukhuleka. Kuphinde kulandele a dedicated STEM section. Yila bengikhuluma khona ukuthi sobafundisa khona lokho okuyiScience ngendlela yabo, i-technology, i-engineering ne-mathematics. Based on i-age group yabo, laba baka 2 to 3 abazokufunda into efanayo nabaka 4 to 5. So based on age group yabo, kuzophinde kubuyele futhi ngaphandle kudlalwe, kufundiswe into mhlambe for example ukuphonsa ibhola. Umuntu ingane ijwayele ukuthi i-hand eye coordination isebenza kanjani. Umzali ke uyobe etshelwa ezingane iguidwa ukuthi ingane yakho simbonile over the past few weeks simfundisa lokhu, ine challenge kanje, mhlambe ekhaya zama ukuthi umsize ukuthi nawe umsize ngale motor skill. Indlela yethu yokuassessa ke nayo enye indlela yalo. Kuzoba no story time no language development.
inhloso yethu ukuthi sibe bilingual, sifundisa ingane ngesiZulu, siphinde sifundise ingane nangesingisi. Bilingual usho lo. Ubilingual usho njalo. So sibafundisa in English and in isiZulu, nokuthi ke othisha bethu siyaba encourage ukuthi namanye ama languages abo akancane babambe kancane ukuthi ngoba siyazi ukuthi imphakathi yethu is not just Zulu or English. Kukhona abanye abafikile mhlawumbe khona relocate from eJoburg yofika khuluma isiSuthu lapha. Uthisha fanele azi ukuthi a communicate with each and every child. Into encane nje akwazi ukuzwa izidingo zeingane. So kune formal kune language time, kune creative time. Kuna la ingane ezobe yenza ifantasy bazokwakha bapheke emakhishini into enjengalezo amakhishi kodwa lawa lingana nabo bafundiswe iindependence ingane ifundiswe ukuthi igqoka kanjani ikhumula kanjani ixubha kanjani into enjengalezo. So every single day ingane ifunda to be confident in themselves, ingane ifunda ama biblical principles, ingane ifunda ukwenza lokhu nokureach ama milestones afanele wa reach. Asibheke lento yokukholwa sibonile lapho ukuthi inhloso kaNkuluNkulu ukuthi umndeni ube yindawo yokufundisa ispiritual formation yengane. Nizokwenza njani la esikoleni? Okay. So yonke into esiyenzayo eShemga is biblically based. So mesifundisa ama lessons throughout the day. Uma siyabona kukhona ingane enenkinga nenhlonipho. Sizothatha one of the lessons esinayo sizowafundisa ingane siyitrain that day sizofocus on inhlonipho because it's something esobona ukuthi izo disrupt iclass lethu. So leyo nto iyenza ekuthenini ukuthi ingane misifunda inhlonipho esikoleni izohamba iyobuza nasemakhaya. Mibuze emakhaya uma achaza ukuthi hayi uqinisile uthisha noma hayi awukubuze kangcono ukuthisha. Umzali naye egcine sebona ukuthi ayibo lento ingane libe likhuluma une access to teacher send a message ku WhatsApp athi message ingane ithi bekwenze kanjani. There goes another place la sizokwazi ukuthi thina involve umzali has access to teacher, has access to e-learning, has access to the institution ukuthi afike azobuza azobona azoba part of it. Sifundisa ama lessons ekuthenini if ingane ifika ibhekene nesimo ekhaya singakwazi ukuthi adile naso embone ukuthi uhlele khoneni uphatheke kambe. We teach them ukuthi iBhayibheli lithi leso simo at age yakhe uNkulunkulu uthi kuyenzeka ukuthi uphatheke kambe but ngendlela o responda ngayo awufanele uthethe sezinye izingane awufanele ushaye ezinye izingane. Leyo nto izotshengisa ekhaya ingane ingasabehave ngendlela ejwayele throw ama tantrums ingane ingasenze. It's going to come back to home. Umama uzobuza ukuthi indaba ingane yami ingasafani. So basically you are saying this is a Christian Bible based education center in every way, Baba Nkosi. Now umzali uthi mina ngiSulumane but ngiyathanda indlela enofundisa ngayo ingane. Kepha ingane yami ngifuna ifundise ngoKristu. Uzokwazi ukuthi umzali ingane yakhe admit. Asibandlululi Baba Nkosi ukuthi ubani ofuna ukuletha umntwana. I-ethos yethu siyisikole we're a Christian based ethos school. Umzali uletha ungane eyazi ukuthi sifundisa ama biblical principles. So uthi umzali noma ngabe ukholwa kuyiphi inkolo mefike la azi kamhlophe ukuthi ingane sizofundisa ingane ngama biblical principles, sizomfundisa irespect, sizomfundisa ukuhlonipha ukuphilisana nabanye ngendlela esaziyo ukuthi uNkulunkulu usiyalela ukuthi siphilisane ngayo. So from a biblical perspective incwadi of authority is iBhayibheli kaNkulunkulu. Yebo. And we make no compromise about that. No baba. Okay. Now as addresses some common concerns. My issues were health and education and compliance and structures and all of those things as khulume ngalo isikhathi njengoba sihamba. Ngiyakhumbula ukuthi nangisonto lidlule siphinde sakuthinta. We are in touch and sikhuluma nawo yonke iminyango ehlangene nokunakekela kweingane nokukhula kweingane
Department of Education uyazi sesingqongqozile eminyangweni wayo, so we're going through a process ye compliance yabo ukuthi by the time beqhubeka bes-assessa bekwazi ukuthi basinike a full accreditation ngoba leyo process ayenzeki overnight. Awuqala uregister eqala ka department bafuna ukubona ukuthi uhamba kanjani, so siyakwenza lokho. Siyasebenzisana futhi nano Department of Health, siyasebenzisana futhi ne local leadership bayazi ukuthi sikhona endaweni nokuthi siyaqala. So yonke iminyango kube kufanele ukuthi singqongqoze kuyona sesingqongqozile sesibazisile ukuthi sikhona ngoba inhloso yethu is not to be fly by night. Inhloso yethu is not ukuvula namhlanje sihambe kusethi. Inhloso yethu ukuthi siqale umntwana from the age of 2 size simbone akwazi ukucontributor kwi country ngendlela uNkulunkulu aye intend ukuthi kube yona. 0737091991 0737091991 noma lapha ku 086 1010 300 086 noma lapha ku Facebook page yethu ku Sound Doctrine Hub Facebook page yethu khulume nathi mhlawumbe khuluma nathi about the family structure, mhlawumbe khuluma nathi ukuthi kube namthelela muni kuwena ukungakhuleli kwi family structure sika baba no mama, mhlawumbe khuluma nathi ukuthi ngenxa kaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu you were raised by a single family but based on biblical principles, and look at us now. Ngizikhulumela mina angimazi baba washona ngingamazi. My mother never remarried. She was a single parent. Asebenza emajaldini, ngifundiswe uyena, ngikhuliswe uyena nabomamncane, but very strict biblical family. And look at me today. Someone siyakwamukela emoyeni. Sizulu asibengele intandana kuyisonto siyabingelela kakhulu egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Baba myeni. Cha, angithi ngapha baba ngiyayithanda indlela uma sizulu ayichaza ngayo indaba yesikole, and mobheka ne-age group okusuka ku-2 years kuya ku-5 years. Ngicabanga ukuthi into enhle kakhulu ngoba iBhayibheli lithi khulisa umntwana ngendlela ezokuba ngeyakhe, okuthi noma esekhulile angasuli kuyo. Vele-ke isiZulu sike sithi baba uNkosi noma isiZulu ligotshwa lisemanzi. Kunezinto okumele siyiqale ingane nje isakhula isencane ukuze ibe ne-understanding ukuthi what's going on. Ngicela ukuyivala ngezwi likababa uNkulunkulu ukukhuthaza nje uma isiZulu ukuthi lento izolekelela kanjani abantwana kusasa. Sizobona abantwana abazoba isizwe esinamandla, isizwe esesaba uNkulunkulu, isizwe esizomkhonza uNkulunkulu ngeqiniso. 2 Timothy chapter 3 verse number 14 uthi, kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kobani. Izingane zizokulelo zizohlala ezinganeni ngoba noma isikhulile izinto sezihambela kahle, kodwa iyokwazi ukuthi hayi kukhona ukufundile kuma isiZulu nesikole, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa uKristu Jesu. Amen. Amen. Baba myeni, siyabonga baba myeni. Nawe ungenza njengoba myeni lapha ku 0861010 asikwamukele nawe myeni sawubona. Ayibona mfundisi wami. Baba Majola. Njani nkosana namndaba zethu lapha emsakazweni. Siyaphila baba Majola njani? Sikhona nkosana isikhathi ngabona sesakho sifuneka mina ngibonela ukubonga ukuthi ngibona ngimezwa ngikhuleka sokubuyela kumthetho sisekelo kaNkulunkulu ukuthi ingane mayizalwa iyiphi indlela okufanele ikhuliswe ngayo. Njengoba siwakhothile nje lawa amavesi amaningi amanye futhi akhona akhuthaza lokho ukuthi ingane ikhule sencane, ngoba uma isikhulile ingane akwazi ukuyikhulisa, akwazi nokushintsha umqondo ngoba ulahlekelwe i-foundation yokuqala ukuthi mayiba khona ingane incane ikhuliswa ngomthetho kaNkulunkulu. Angiboni ukuthi khona umuntu ongathi akafuni ingane yakhe ikhuliswe ngomthetho kaNkulunkulu ngoba iwona umthetho sisekelo alright 100% kakhulu. Uma ingane ikhuliswe ngalo mthetho ikhula ayisuki ingqondo yayo
ifocus entweni eyodwa noma ungaqhamuka umfana mara intombazane ekhohlisa efuna ukuyenza akakwazi ukuthola ngoba lento igxisho la engqondweni iyona nje ukuthi akame kuyo akhuliswe ngayo angazi ukuthi ngathini but ngibona uNkulunkulu baba kakhulu ukuthi lento nidla nayo inamandla amakhulu efanele kudala yaqala yenzeka kudala ukuze ingane zethu zizoqoqeka namhlanje ngibona la eSouth Africa kunjena nje angazi ukuthi mawubuka la ngaphandle indlela okwenzeka ngayo uyabona ukuthi bonke laba bantu abakhulisana ngendlela efanele awukwazi ukumenza lutho uma esemdala awukwazi ukumshintsha omngcono yosuka hamba uhlala emgwaqeni elala ngamakhatholi i-problem ayikho kumntwana ikumzali ikithi thina abazali sihlelekile thina nokhokho bethu bahlelekile ukuthi i-foundation right lezo zinto ngathi zikubamba bambele kancane ukhulisa ingane zazo ngendlela efanele ngithi mina hayi phambili kakhulu egameni likaJesu soyikhulekela futhi ukuthi ichumi iphumelele kakhulu egameni likaJesu kakhulu baba bonga thina kakhulu baba Majola sikwamukele emoyeni nawe usebalekile uphinde ushaye lapha ku 0861010300 0861010300 noma ku 0737091991 nangu umama Mabongi Maphumulo ubuzo umbuzo balekile kodwa ngaphambi kokuba simthathe nangu siyakwamukela emoyeni sawubona ayibonge Nkosi mani njani siyaphila ma uzwakali kahle kodwa sizame sikhuluma nobani kuphi khuluma nokaMaduna naPepeteni sesikuzwa ngconywana ke manje kaMaduna ngaze ngayithanda lento okukhulunywa ngayo ngasese ngakuthiwa nami ngisemncane ngiyoqala ngedla lokudla okumnandi kangaka isibreakfast umnandi eyenza umuntu ukuthi akhule kahle kunjalo hayi siyambonga kakhulu uNkulunkulu mangabe kuvela izinto ezinjena izingane zaleminyaka lezoqala ngayo leli hlelo hayi babosisekile ngisho nabazali bazi ngiyacabanga ukuthi yena bafanele bagijime ngempela bayofaka izingane zabo ngoba zizothola isisekelo sempilo lesi uNkulunkulu asifunayo njalo esingazange ukufelwa ngabanye kodwa ke bona banenhlanhla kulesi sikhathi ngoba uNkulunkulu iyona nto ayifunayo ukuthi yena kukhulise ingane ngendlela okuyoba yiyona mayisindala ngoba kuthiwa ingane kunobuwula emqondweni wayo ukufanele isifuse ngoswazi ngoba indiyanga lobo bula buyaqhubeka naye noma semdala abe nalobo bula kusho ukuthi ngisho nezingane zakhe zibamba lobo bula asike nazo ukuthi kunjena nje ubuwula obungazange bususwe uthina esingabazali abazali balesi sikhathi manje banenhlanhla ngempela siyababongela kuNkulunkulu sengathi bebengasukuma bayibone lento ukuthi iyinto elungile uNkulunkulu uyabathanda kanye nezingane zabo siyabonga kakhulu ufundiseke kahle ngoba ngiyacabanga ukuthi izingane ezizongena kulolu zizoba nomehluko kahle ezinganeni ezingalutholanga ngiyabonga kakhulu bonga thina kakhulu ma siyabonga 0861010300 nangu uyabuza uma buye kaMdluli wena mamzulu uthi sanibonani Sound Doctrine ngicela ukubuza ukuthi lesikole sivula nini kungani sigcina ku 5 years ngoba uma siyofunda kwesinye isikole iyophuma yini imfundiso zenu I think umbuzo omuhle loyo asithathe nangomunye umlaleli sakwamukela emoyeni sawubona sawubona futhi Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi ngibingelele egameni leNkosi Jesu amen ukhuluma noSipho woNkosi la eNewcastle Dlamini ningwane bamnake mina ngalento nje sengithi mhlambe ngiyayuza impela udaba enikhulumayo futhi luhle kakhulu into ebuhlungu kakhulukazi iyaye ibe laba omama abagana nengane ezingasize zalabo baba
ugcina engakwazi ingane uyinakekela ngoba fanele anakekele lo baba mayinakekela ingane lo baba uzosuka bona ukuthi no ukuze unceda lengane engasiyo yakhe bese ingane uthola ukuthi ikhule isingenako manje lokho fanele ukuthi kuthole kumzali ugcine ukukhula lapha kuleli khaya leli ongasiba kwakho ungazuzi lutho lolo olukuhlanganisa nenkosi lokho mina ngaba nalelo shwa enjalo kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu uNkulunkulu wangizuza ngasindiswa ngiyakholwa ngiseTrue Light Assembly of God ngakwazi ukuthi isikhathi mhlambe ngikale impilo entsha ngiphume kulokhu umama akade engikhulisa ngabo manje ngithanda nje ukusho ukuthi cha lona uhlelo oluhle limnandi kodwa nje omama bayasilahla nothando abathanda ngalo abanye babo kungasiwe baba bethu bangasiniki lokho kufanele ukuthi sithole ngiyabonga yilokho nje engikholwayo. Siyabonga Hlubi. Uhlubu raise a very serious thing ngicabanga ukuthi kumele sikhulume ngayo at some point isikhathi asivumi manje but ibiyela kulento yenhloso kaNkulunkulu ye family structure ngeke uthi ubaba ushade umama umaziyo ukuthi unezingane ungafuni ukuthi azinikeze uthando njengalendlela abezonikeza ingane ezalayo iyo lento le ye defragmentation ye family ukuthi ubaba ushade inkosikazi onezingane noma umuntu wesifazana onezingane kuthiwa lezo ingane fanele ziyosala kagogo ukuthi akwazi ukwakha umuzi kahle yonke leyo nto leyo i-culture embi esetshenziswa usathane ukuhlukanisa imndeni but angingayikhulumi kakhulu we'll have to do a topic about that nonhlanhla phendulana ngumama Mabuyi othi kanti lento why siqala nini lesikole and why sigcina ngo age 5 ngicela ukumkhulula umama Mabuyi njengoba sasishile ngesonto elidlule ukuthi njengoba siqala no 2 years sinyuka nawo sikhula nazo izingane zethu siqala ngeeducate okwamanje but bese lezi izingane zethu seyikhulile seyingena ku grade R sikhula nazo sivula enye level iclass la grade R eselukuShemga Academy siyokhula nabo baze bafike ku matric bayokuphuma kuthina sebephuma sebeye tertiary kodwa bazobe sebeyincelile yonke into esibabekile yona so laba oqalwa nabo manje next year baya ku grade R grade 1 bese ne following year grade 2 so bona laba bayoba u grade 1 bayoba u matric wokuqala laba bakhona from next year mase ithi grade 1 banyuka njalo so akona ukuthi siphelela la lesikole maningi ama calls maningi imbuzo Facebook WhatsApp and everything amaXhosa athi Luchaba liqesha sinikeze i-address usinikeze i-registration isivulile usinikeze nama contact details. Okay ngicela abalaleli baye ku Facebook wethu uShemga Educare lapho kuShemga Educare kune link ebaxhumisa directly to WhatsApp abazothola kahle yonke information nembuzo yabo izokwazi ukuphendula bayophinda futhi basithole na ku LinkedIn but i-accessibility elula iku Facebook siphinde sicela ukuthi bangakhohlwa ukuthi sine open day ngomhla ka23 no24 khona esikoleni 24 days umeyiwa kwaMakhutha siqala ngo9 siqede ngo12 imbuzo yabo yonke iyophendula khona kepha kusukela kusasa bangeza nje bezoregister bezobuza imibuzo bakhona bazobe bekhona kusukela kusasa isikole siyaqala on the 1st of Feb yebo something like that 1st of Feb but the registration isivulile open days on Friday and Saturday this coming Friday and Saturday kepha kusukela kusasa uprincipal ukhona othisha bakhona admin ikhona yonke imininingwane abazalwane abafunda abayifinayo ikhona kunjalo mama yebo baba kunjalo elakho lokugcina
elami lokugcina ukuthi silindele futhi sijabulile ukuthi sicela ukubona abazali nezingane siyanamukela nonke uNkulunkulu anibusise siyathemba ukuthi le ndlela esihambayo soyihamba sonke izingane zethu zizeyiphumelele funda phela ukuyifundela iBhayibheli ngokwenza njalo awusona student sam sikakhoza sikamhlongo ndoda thizeni ke nankosikazi thizeni kepha students kaMoyingcwele uNkulunkulu akubusise sibonane ngasonto lizayo. This program